lithi iBhayibheli wamgcoba uNkulunkulu uKristu wahamba enza okulungileyo kubantu ephilisa abagulayo kanti uSathana akenza okulungileyo ebantwini. Once Sathana wafika empeni yomuntu umenza isigqila, but there is only one man ethi mayifika emntwini yenza okulungileyo, doing good by healing and ministering his deliverance ebantwini. Igama laleyo ndoda nguJesu. Hallelujah. How God anointed Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Amen. Ohamba enza okulungile. Namhlanje usengakwenza okulungile empilweni yakho. Amen. Kungenzeka ukuthi yakhe impilo imesaphiwe ngabantu yamesapha uSathana. Kodwa ikhona indoda ehamba yenza okulungile ebantwini. Amen. Once uJesu afike emntwini akamshiye njalo. Glory to God. Amen. Lapho uJesu efike khona, la uJesu adlule khona, udlula ashiye ushintsho. Your life will never be the same again. Amen. Once wamemukela uJesu, he will do good over your life. Amen. Hallelujah. Amen. Noma ngabe uyagula, once wafika uJesu, into ayenzayo wenza okulungileyo, wenza okuhle empilweni yomuntu. Amen. Wamgcoba uNkulunkulu wahamba enza okulungile. Wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Glory to God. Amen. UnguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Njoba shumayela nje asibizela abantu esontweni. Sibizela abantu kuJesu. Amen. Ungangena esontweni kodwa uma ungangenwa uJesu kusenzima kuwe. Into ebalekile ukungenwa ngaphambi kokuba ungene esontweni. Ngenwa uJesu. Amen. Ngoba uJesu indoda yaphakathi. Ungena enhlizweni la umonakalo khona. Alungisa izinto. Mangekho ukuthula kushiye nokuthula. Ngoba lapha afike khona wenza okuhle. Amen. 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 La afike khona uJesu wenza okuhle. Kuyiqiniso uSathana umoshile phezulu kwempilo yakho. Izinto ayilungi kuzibe namhlanje. Noma ungenzani, noma ungazamani, ungakafiki kuJesu, awukafiki lapho izinto zilunga khona. Ingakho wathi mangabelenga uJesu waze bamelula izandla, noma ngabe kuthiwa kwayinto vele eyayihabit mabebethela abantu fanele izandla zistreshwe, kodwa uJesu was prophetic. Alibonga igama lenkosi. Amen. Uma izandla zelulwa kusho ukuthi akusekho ngaleka Jesu. Amen. Indaba iphelele kimi. Amen. Hallelujah. Akho wathi mangabelenga wazelula izandla. Amen. Uthi akusekho ngale konke kuphelele. Amen. Once wafika kuJesu ufike emphela ndaba. Jesus. Amen. Amen. Belula izandla usho ukuthi number 2 noma ngabe ubani wamukelekile kuJesu awubuzi ukuthi uvelaphi. Glory to Jesus. Noma ngabe zakhe isono usuyazenyeza ngazo kodwa once wafika kuJesu wamukelekile unjalo. Noma ulahliwe ngabantu awulahle esiphambanweni indawo yokwamukelwa. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Bangakulahla abantu ngezono zakho, but never Jesus Christ. Amen. Never Jesus Christ. Ungubani uJesu? uJesu ngulizwi likaNkulunkulu. He is a word of God. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ithi iBhayibheli ekuqaleni ulizwi wayekhona. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Amen. Ithi iBhayibheli ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho oludaliweyo. Amen. And zonke izinto zimi ngaye. Amen. Jesu ungulizwi likaNkulunkulu. Ungulizwi that sustain everything ekhona. Ngamanye amagama uJesu uma efika empilweni yomuntu as the word of God, uyayisustain impilo yomuntu. Alibonga igama likaJesu. Amen. Ngoba zonke izinto zimi ngaye. Zonke izinto zingaye.
Amen. Alibonga igama lika Jesu. Amen. iBhayibheli lithi wayekhona ulizwi. Uma sishumayela uJesu, asishumayela umlungu, asishumayela umJuda, sishumayela uNkulunkulu owayekhona umhlaba nezulu ungakasekelwa, okungaye zonke izinto zavela, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. He is the man Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Konke kumi ngamandla ezwi lakhe. Uma ngabe impilo yakhe intengezela isengama ngamandla ezwi lakhe. Uma ngabe umuzi wakho intengezela usengasustain-eka ngamandla ezwi lakhe, ngoba he is the word of God. Lapho khona siyama izinto, siyasustain-eka izinto, noma isimilo sakho sesibeka. Once you receive the word of God, the man Jesus Christ, he sustain your character. Amen. Glory to God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umulizwi zonke izinto zimi ngaye. Akwazi uma ngawakha amandla. You need the power of the word. The man Jesus Christ. The man Jesus Christ. Ake ngibona izandla zabantu ethendeni. The man of Calvary. Oh, yafika kowesifazane waseSamaria exega impilo yakhe ingamile. Alibonga igama lika Jesu. Wangena word of God, wangena ulizwi lika Thixo, wangena entombazaneni maqede yaqonda yalunga indaba yayo, ngoba once ulizwi the man Jesus Christ wangena enhlizweni enye yezinto efakazela lokho, it is the sustained life, impilo that is well sustained ngenxa yamandla, the word of God. Amen. The word of God. Umhlaba uyantengantenga, izwe liyantengantenga, kodwa lapho khona amandla ezwi, lapho khona ulizwi likaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Njengoba silapha nje ngenzeka ukuthi awusayithandi nempilo ephilayo, awazi ukuthi uzakwenza njani, akusayekeki okwenzayo. Amandla ezwi awumayekisa. Yeah. Once lafika izwi kaNkulunkulu obengayekeki okaSathana, ngoba iBhayibheli lithi uma umuntu enza isono uyisigqila sesono. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Umuntu owenza isono uyisigqila sesono, but uma indodana yomuntu inikhulula niyoba ngabakhululekileyo impela. Amen. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Ungubani uJesu? uJesu is the light of life. uJesu kukhanya nokuphila. Once wathatha uJesu kuyakhanya empilweni. Jesus. Oh, ake sithi amen bathandekayo. Amen. Uthi mina ngikukhanya. Ozemva kwami kasoza ahambe bomnyameni. Amen. Ozemva kwami, hey, awudinga esinye izinto, makumnyama udinga uJesu. Amen. uJesu is the light of life. Amen. Ukukhanya kokuphila. Akho ukukhanya lokho kukhanya la itendeni, kungakhanya etendeni kodwa kungakhanya empilweni yakho. Yeah, Nkosi. Ngawulayita ugesi mawungena nje kukhanya endlini kodwa kube kumnyama empilweni yakho. Jesus. uJesu mina ngikukukhanya kokuphila. Impilo yomuntu idinga isibane sikuJesu. Uma uJesu anafikanga kumnyama, abantu befundile bekhuluma isingisi esiphezulu esiphezulu kodwa kumnyama, ngoba uJesu mayengafikanga kumnyama. Amen. He is the light of life. Noma ngaphuma la ungena emontweni light amalambu kukhanya umgwaqo kodwa kumnyama empilweni. Jesus. Hawu Nkosi yami. Noma ngasikhanyisa amakhandlela emsamo ngamakhanyisa makumnyama empilweni kumnyama. Hey, Nkosi yami. Kodwa uJesu ngokukhanya. Amen. Kusho ukuthini ubumnyama? Ubumnyama busho ukuphila impilo yesono, a sinful life. Yeah, Nkosi. Kusho ukuthini ubumnyama? Ubumnyama busho ukuphila impilo ene confusion, impilo enokudideka, impilo engena direction,
Hey my God. Hallelujah. Amen. Sikhona ihlobo zami. Amen. Silethe impendulo, silethe impendulo, silethe impendulo, silethe impendulo, silethe impendulo. Amen. Mawujesu ngene enhlizweni kuyakhanya. Jesus. Bumnyama kusho impilo without direction. Uhamba ungazi ukuthi ubheke phi ngempilo yakho. And umuntu ongena direction wenza noma ngabe yini empilweni yakhe. Jesus is the light. Amen. Once wamthatha uJesu kuyakhanya empilweni. Akasithi amen bathandekayo. Kuyakhanya empilweni. Enye into obumnyama kusho ukungabi nathemba. Amen. Yamuza umuntu mambuza ukuthi kunjani? Ethe kumnyama mfowethu. Mayethi kumnyama mfowethu kusho ukuthi there is no hope alikho ithemba. Jesus is the light. Lapho ithemba lingekho khona once wafika uyakhanyisa qale kulunge. Amen. Amen. Jesus is the light of life. Hey. Mawuhamba bumnyameni uhamba ukhalakathela eyiseleni ngoba awuboni uthuka usuphakathi ngoba there is no light. Siningi isele ongene kuzona ngoba kunakhanya in your life. Namhlanje wazi ukuthi uzawuphuma kanjani ngoba wangena ngoba kumnyama. Makumnyama nokudla okudlayo awukwazi ukubona ukudla okunengozi uyadla nje ngoba kumnyama. You cannot enjoy life while you are in darkness. Ake ngibone izandla. Jesus is the light. Amen. Mawuthathe yena uthatha ukukhanya. Uyoba mnyama kwaba umndeni wakho kodwa khanye kuwe. Bawubalisa ngeziqalekiso kodwa khanye kuwe. Bawubalisa ngamashwa kodwa khanye kuwe. Babimfihlo yakuthatha uJesu ukuthi once wamemukela uyakhanya. Babuza ukuthi wenza ngani wena? Kubatshela into eyodwa nje ngathatha ukukhanya. The light of life, the man Jesus Christ. Amen. Is the light. Is the light. Kuye abukho bomnyama. Nozemva kwakhe. Lithi iBhayibheli kasoza ahambe bomnyameni. Amen. Ungahambe bomnyameni mawulandela abangani, uhambe nidavuza. Kodwa oza ofollower olandela uJesu will never walk in darkness. Amen. Jesus is the light, not just the light, but the light of life. Amen. Ukhanya kokuphila. Weba kwethu kukhona ukukhanya okhayikhanyisa impilo yomuntu. Kukhona ukukhanya okulayida empilweni yomuntu. Maqede kubaleka amakokorosha asenhlizweni. Maqede kubaleka izinambuzane esenhlizweni. Kubaleka inzondo esenhlizweni. Kubaleka amashwa asenhlizweni. Zonke izilwane zobumnyama ezigcwele inhliziyo once uJesu wangena wathi wakhanyisa ziyabaleka izinto ezingahlala kumnyameni ezingahlala ekukhanyeni ziyabaleka ngoba sekufika ukukhanya. Kunezinto ezibalekayo mangena ukukhanya. Kanti kunezinto ezihlalayo uma kukhanya kungekho. Kanti kunezinto ezibalekayo mangena ukukhanya. Kanti kunezinto ezihlezi kuwe ngoba akukho ukukhanya kusebumnyameni. Ngizama ukutshela ukuthi ubumnyama budonsa izinto zihlale. Ake sithamene esontweni. Ake sithamene ethendeni. Ubumnyama bu-attracta izinto ezithile zihlale in your life. Ngeke ixoshwe ngenye into noma ungahamba uzabuya kwamhlabeni lingana sidinga ilight ezongena enhlizweni maqede ibaleke ayibaleke ngenye indlela sibaleka ngoba kungena ukukhanya. Mangena ukukhanya bumnyama buyabaleka. Amen. Lezinto ezize ngenxa yokuthi kumnyama ziyabaleka mangena ukukhanya. Asikho isidingo sokuthi uyikhiphele izinto onke amabibi agcwele enhlizweni nenzondo yabazali bakho ukuthi bakuzala bakulahla bakushiya kanjalo. Alibonge igama lika Jesu. Uma nje kufika ukukhanya ithemba liyabuya. Kuthi noma kumnyama kuyi background yakho
kodwa ngenxa ye light esenhlizweni ibikhanya ifuture yakho. Amen. Angabi imnyama ndawo zombili. Angabi imnyama emuva kube imnyama phambili. Useshweni. Kulungile makumnyama emuva awuzange uyichoosele ukuzalela kwi background enjalo. Kodwa uyakwazi ukuyikhethela ukuthi uphelele laphi. Ungaqali ebumnyameni uphelele ebumnyameni. Kanti uJesu khona. Sizele lokho ukuthi nabazalelwe ebumnyameni kwe background yabo kodwa bathola ukukhanya ilunga ifuture yabo. Amen. Mawusindiswa akusindiswa wena wedwa kusindiswa nefuture yakho iyakhanya. Amen. Jesus is the light of life. Ake sithi amen bathandekayo. Amen. Ubani uJesu ithemba lenkazimulo. He is the hope of glory. Amen. Hallelujah. Sikhona bathandekayo. uJesu ithemba lenkazimulo. uPeter, uPaul, uKristu kini. Christ in you, the hope of glory. Yini ithemba? Ithemba ilento okuthi kunzima. Ithemba ilento okuthi kumnyama. Ithemba ilento ukuthi ushayekile empilweni yakho ihlebeze phakathi enhlizweni ithi noma kunje kodwa kuzolunga. Ithemba lelo. Hallelujah. Ithemba ilento odama kumnyama ungabona ubhekephi kodwa ikhulume ngaphakathi ithi noma kumnyama kunjena kodwa kuzolunga. Ngiyabuza umhlabeleli uthi themba noma kumnyama ngoba nalo kwamafu ikhona inkanyezi. Jesus is the hope of glory. Uma likhona ithemba emntwini, uma ithemba likhona emntwini, alibonga igama lika Jesu. Sikhona abathandekayo. Amen. Ithemba ngoba sithi into ehlebeza ngaphakathi enhlizweni. Ngamanye amagama yilento eyenza uphile impilo eyisimanga. Impilo enjani? Eyisimanga. Kuna kakhulu impilo enjani? Eyisimanga. Enjani impilo eyisimanga? Impilo ethi noma uqindezelwa kodwa ubonakala uhamba. Impilo ethi noma ushayeka kodwa ubonakala uhamba. You keep on pressing on. Nempilo ngoba ithemba always pushes you forward. Amen. Ithemba, it keeps you going. Amen. Ithemba istamina esiba senhlizweni yomuntu ukuthi kukhona ama pressures of life akubuyisele emva kodwa there is inner power kunamandla avalelwe ngaphakathi kuwena athi keep on going. Jesus. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Jesu kazange phela amandla, kazange give up noma isiphambano sasimsinda. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Into yenza ukuthi abekezele lithi iBhayibheli kwakungenxa inkazimulo ayibekelwe ngale kwesiphambano. Alibonga igama lika Jesu. Ngamanye amagama wayethi noma eshaya ehlushwa aphushwe iglory. Hallelujah. Amen. Engale kokuhlushwa. Amen. Ithemba amandla avalelwe ngaphakathi athi keep you going. Ithemba ilento ethi noma kufika ikhathi uthi noma ukhala ithi khala usule inyembezi impilo yaqhubeka. Yes. Nikhona abathandekayo. Amen. Hey inkinga akuyona inkinga osukubhekene nayo. Inkinga ukuba senkingeni ithemba lengekho. Amen. Let me repeat myself. Inkinga akuyona inkinga. Inkinga akusiyo inkinga. Inkinga ukuba senkingeni ithemba lengekho. Iyaqala inkinga ibe inkinga. Kodwa ayiyona inkinga. Amen. Inkinga yi lack of hope. Amen. Kuyaphileka inkinga zekhona mayikho ithemba lekhona. Amen. Umlilo awubashisanga ngoba ithemba lenkazimulo lalisemlilweni. Amen. Bahambe emlilweni babonakala behamba bekhululekile ngoba inkinga azisiyo inkinga. Ubeka ngathi uJesu ningakhathazeki kanti ikhona into eyikhathazayo. Yeah. Thwe singakhathazeki ngoba ngokaNkulunkulu ayikho into ekhathazayo. Amen. Uma uNkulunkulu ekhona. Amen. Umlilo obasuka sikhombisa inkinga yabangena uNkulunkulu leyo. Amen. Abantu abahamba noNkulunkulu abanandaba nomlilo obaswe waphinda. Amen. Amen.
bangena kuwo bangashi. Amen. Ngoba inkinga ungena enkingeni uhamba wedwa. Ulwandle olubomvu alikwazi ukuvimba abantu abahamba noNkulunkulu. Amen. Luyaphoqeleka ukuvuleka phakathi. Amen. Nomhlabathi ungabe udaka kuba umhlabathi omile. Jesus. Ngoba yabona nawuhamba noNkulunkulu, lo Nkulunkulu asimshumayelayo uhlele mbela amagebhugebhu, wena ufika sekulungile. Amen. Wena ufika indaba isikulingene isingangawe. Amen. Yabona umama mayizogeza ingane ngamanzi ashisayo, wathele ebhavini umama amanzi bese etesta iheat, iteste umama kuqala. Nikhona abazalwane? Amen. Ayiteste, uyakwazi umama ukizwa iheat ukuthi ayile ingayilingana ingane. Amen. Bese vele ayithatha ingane bodli ayifake emanzini, ayithi cha ngoba ukhona ohamba ephambili. Amen. Mawahamba noNkulunkulu zonke inkinga ezikufikelayo zingangawe. Jesus. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Zingangawe ngoba lo ezihamba naye uhamba phambili wahlela mbela amagebhugebhu. Uyamyeka kanjani uJesu kanti uyakwazi ukwenzela ngcono impilo uhambeke. Jesus is a hope of glory. Mayithemba likhona kuyalaleka ebusuku. Amen. Kodwa mali ngeke ithemba ubuthonga bufiki. Uphaphama ekseni uphethwe ikhanda. Kungalalekanga uzilala entatha kusa. Usuphoqa umzimba ukuthi umzimba uthi bengikudinga ukulala. Alibonga igama lika Jesu. Mawuvuka uvuka uphethwe ikhanda lingapheli elihlula amaphanado ngoba alifune amaphanado lifuna uYesu. Amen. Phanado enkulu. Onele ungayithola i-calm it down. Amen. Ikwenza ulale ngoba Jesus also is a prince of peace. uJesu ukukuthula inkosi yokuthula mangene yena kungena ipeace enhlizweni. Amen. Mawuthatha uJesu kungena ukuthula, ungakuthengi nangamali, ungakuthengi nangamali. The last one sasithandaza. Who is Jesus? Jesu isinkwa sokuphila. Amen. The bread of life. Yeah? Jesus is a bread of life. Isinkwa sokuphila. Life. Life. Akasona isinkwa eseletha isatisfaction esisuthisa umuntu wenyama. Isinkwa esisuthisa umphefumulo. The bread of life. Your life need bread. Your life, your spirit need bread. Umuntu ongamukela uJesu uphile endlaleni. IBhayibheli lithi kolambileyo nokubaba okumnandi. Amen. Umulambile emoyeni ungasitholeli isinkwa udla noma ngabe yini ebulalayo. Ingakho abantu abasha la ngaphandle badla yonke into, abadli ngoba bethanda ukudla, badliswa indlala. Indlala yasemphefumulweni yenza umuntu ahambe edla lonke udaka lwezono, uzama ukuyisatisfy, uzama ukuzanelisa. I am a bread of life. Ngisinkwa sokuphila othe wadla mina nomefa kodwa uyaphila. Alibonga igama lika Jesu. Ngisinkwa sokuphila. Ungadla namhlanje. Ungaphuma udlile. Alibonga igama lenkosi. Amen. Ungaphuma udlile. Isinkwa siletha satisfaction. You become satisfied. Alibonga igama lenkosi. Amen. Yaneliseka. Ngoba into ebulala abantu ukunganeliseki. Unganeliseki kwenza ukuthi uhamba ufuna yonke into, uzama ukuvala inxano, uzama ukuvala isikhala. I am a bread of life. Sesiyathandaza. Umuntu othe wadla lesinkwa esehlezulwini,
esingazange sibhakwe kwezinye indawo, esingazange sibhakwe kwabanye ovini basemhlabeni, kodwa lesi sinkwa esikhuluma ngaso saba uflower, saba inhlama eyaxova yahlanganiswa. Glory to God. Yahlanganiswa ngecrucifixion. Ithi iBhayibheli wayengenasimo ukuthi singampheka, umzimba wakhe wawulinyiwe, wayeshayiwe ngoba kwaxova lesi sinkwa, ukuze sikulungele sibe insindiso epheleleyo. Yingakho iBhayibheli lithi oza kuJesu, uJesu uyamsindisa lo oza kuye, amnikeza insindiso ephelele. Amen. Sikhona abathandekayo. Amen. Nangu uJesu namhlanje, nangu uJesu namhlanje. Kwaba khona ethendeni abathi ngiza kuwe namhlanje. Ake simene ngezinyawo bangcwele, ake simene ngezinyawo sizothandaza. Oh haleluya. Yebo-ke nawe ongakakholwa, bangabe saphuma ngaphandle, bangabe saphuma ngaphandle, sesiyathandaza. Uyabizelwa enhlanhleni la, yebo lomusonga, yebo se angoleka lo mic wanele bonke. Thank you Holy Spirit. Yebo-ke nawe, thank you Jesus. Yebo-ke nawe, asambeni uyabizelwa. Thank you Lord. Uyabizelwa enhlanhleni lomusongaga, lomusa, yebo lomusongaga, yebo wanele bonke. Jesu siyathandaza dade wethu lapho, mfowethu, baba, mama, uma ngabe ukhona namhlanje uthi Jesu ngiyakudinga, ngiyasidinga lesi sinkwa, ngiyawadinga lamandla, ngiyakudinga lokuthula ngegama lika Jesu. Ngifuna ukukhuleka nabasho njalo. Ngiyacela lapho ukhona hlobo sami, wena uthi Jesu ngiza kuwe, ngicela ukuthi uphakamise isandla, usiphakamise kakhulu nje ungasehlisi. Ngiyazibona izandla ziyaphakama. Sizothandaza nani namhlanje, sizokhuleka nani namhlanje. Ningabe namahloni, ifikile into ebeniyidinga, afikile amandla beniwadinga, sifikile isinkwa sokuphila. Akungenzeki kubantu kuyenzeka kuye, ngegama lika Jesu namhlanje yalunga indaba le. Ngiyacela nisuke nalikhona, nise nje la nginibeka izandla, sibashayile izandla beseza. Come my brother, come. Izandla nonke phansi izandla ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Bashayile izandla, uNkulunkulu angibusise, uNkulunkulu angibusise, uNkulunkulu angibusise. Halamosha talabahan, bashayile izandla baze bafike. Haleluya. Namhlanje niyagashula emaketangeni ngasathe nimadelebeze nje egameni lika Jesu waseNazaretha. Niphakamise izandla ke ningaphambili, nivala amehlo niphakamise izandla. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. The devil is a liar. The devil is a liar. Oh, hallelujah. Yizula konkosi alithakekho zakuwo mlahlela ngaphandle. Oh my God. Ngiyacela ke bafowethu insizwa ningaphambili, nivala amehlo kanjalo niphakamise izandla. Ibandla lizonilekelela ukusho lomthandazo okuzinikele enkosini. Namhlanje ngiqashukile emandleni kaSathane, kuwo onke amaketango obumnyama, indaba yenu ilungile ngegama lika Jesu. Ngiyacela ke banisho lomkhuleko emva kwami ningisho engathi uvela kwezeni inhliziyo, nithi Nkosi Jesu, namhlanje
siyabonga ukuthi uNkulunkulu kwethu impilo. Siyabonga Nkosi egameni lika Jesu waseNazaretha ukuthi kusuka namhlanje sesizidalo ezintsha. Ukuqala kudlulile sekuvela okusha ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyavuma ukuthi sonile phambi kobuso bakho. Siyavuma ukuthi kusuka namhlanje sizokhonza ngenhliziyo yethu yonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Sizawuthandaza sonke nani ngaphambili nibongele Nkosi. Nake sibonge sonke. Baba wethu namandla yiseka Jesu Nkosi. Uyaphila Jehova. Mighty God, in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Moya wamandla, moya wavusa uJesu wabafileyo. Siyathandaza ngegama lika Jesu. Akhulule konke amandla. Amandla sitha amandla bomnyama ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga okungenzeki kubantu kwena kuyenzeka. Inkosi ephilayo. Ngeshaya izandla abathandekayo. Bafowethu nisami kanjalo nje. Yazini ukuthi uJesu uyangithanda. uNkulunkulu uyangithanda. Lemvuselelo izele nina. Njoba nenze isinqumo sokuyinikela enkosini ningabe nisabuyele emva. Manifike emakhaya into yokuqala fanele niyenze zivalele endlini uyothandaza uNkulunkulu. Into yokuqala fanele uyenze mawufika nje endlini zivalele uguqe ngamadolo uthi baba ngiyabonga ukuyishekelela impilo yami. Emva kwalokho uqala ufuna iBhayibheli, ube neBhayibheli ozolifunda njalo into ongapheli usuku ngalifundanga iBhayibheli. Niqale ukufunda encwadini kaJohane. Mawulivula iBhayibheli lakho uhlanga incwadi kaJohane, uqale lapho kuchapter 1 usuku nosuku ufunda iBhayibheli. Mawuqeda ukufunda iBhayibheli uthandaze. Okwesithathu nibatshele abantu ukuthi niyinikele enkosini. Tshela umndeni wakho, utshela abangani ukuthi sengingumntwana kaNkulunkulu. Lokho kusho ukuzibiyela. Alibonge igama lika Jesu. Okwesine niqhubeke nihlanganyele nikhonze nize ukuze lo mlilo niuthole uvuthe njalo ungacimi. Bese nazike futhi ukuthi sikhona siyanithandazela. Impi iqalile ke man divorce uSathane, umuntu odivosiwe akakuthola ukuphumula. Into yokugcina ke ngifuna ngenzele yona, nizongishela amagama enu nama cell phone numbers enu. Sisi noma ungakhonto okubhala. Hallelujah. Umsho ukuthi indlu ngale yakhaya fanele ikhanyele endle ngale. Mabe zinikela sibakhulekela fanele bangene ngale nibabhale phansi igama nesibongo i cell phone. Amen. Ngicela ke bafowethu ngoba sesiyavala manje nilandele nangu sisi. Ngicela nivule ngale nibabhalela ngakhona. Igama nesibongo ne cell phone number sikwazi ukunisiza ngokuqhubekayo. Sibashayile izandla abangcwele. Hallelujah. I-revival yaqhubeka ke kusasa abathandekayo sesiyavala manje. Sizawucela ubaba Macingwane eze ngaphambili. Baba Mchunu. Sesiyavala abathandekayo. Siyacela ukuba sesibambe isikhathi. Sicela ukuthi abazalwane ibandla abazalwane sinabe ebandleni bafike ngo5:30 bazokhuleka. Kezwakala abathandekayo. Kezwakala abathandekayo. Siyacela ukuthi lemvuselelo siqhube ngomkhuleko. Niyabona ukuthi uNkulunkulu uma ngabe ama firstborn emvuselelo ngabafana kuze insizwa. uNkulunkulu usebenzile. So ke siyacela ke bomama sinithembile emthandazweni. Nani bo baba insizwa sinithembile. Siyacela ukuthi nje 5:30 bangcwele. Laba basuke bekhulekile besebuyile emsebenzini 5:30 sipaka imoto sifike sizokhuleka. Maqala u6 kuyahlatshelelwa singena ezweni lenkosi. Amen. Siphushe kanjalo nje bathandekayo. And masifika la siyacela ukuthi silungisa indlela yokupaka imoto. Kugundiwe ngapha bathandekayo. Noma ngaba ngamagigligigli kwezinye indawo kodwa kugundiwe ku safe yonke into remove ngaba i danger emotweni. Sipakele ngapha.